Ehlanga sezathi ngubengelele bengamukele bukele emakhaya kuSimanzonzo lapho ngilethela khona indaba zamaskandi enehlonze nehamba phambili bukele emakhaya ke njengoba bekade bengithembisile ngempela ukuthi ngizophinde ngibuye funa indaba zamaskandi sengiyengaphakathi ngempela ngoba ngidosele indaba zokuthi uKhuzani usetshena abantu ngempela ukuthi uFacebook wakhe no-Instagram wakhe kanti utshotshwa abantu ababizwa ama-hackers abantu abafike begqekeze o-Instagram bakho no-Facebook bakho nangempela uKhuzani yasho ngempela ukuthi bebethatha ifone number yakhe baphinde bathatha u-Instagram no-Facebook wakhe uyasho ngempela ukuthi kodwa u-Instagram no-Facebook sekwazi ukuthi recover wabuyela ezandleni zakhe uthi ke esesele manje inamba yakhe uthi inamba yakhe lo muntu lo ohamba ecela abantu ngempela ethi useDubai uzenza uKhuzani ucela imali kubantu ubese esho ngempela ukuthi uma uthola lo message ngempela eqhamuka uKhuzani ethi ucela imali kuye ungamniki lo muntu lo ngoba isigila mkhuba ubusendlulela phambili ngempela njengoba sibikile ngempela ukuthi abantu abaningi bashaya amakhala ngokufakwa kaKhuzani leya post leya eyangizwe ebizwa ukuthi iKhala Music Festival okumcimbi ozobusethekwini ePeople's Park ngomhla ka31 okuyi-weekend leya yeviki elizayo ekupheleni kwenyanga abantu abaningi ngempela bebeshaya amakhala ukuthi kwenza kanjani uKhuzani manje avume futhi ukuba semcimbini ngangizwe njengoba yishile enkandla ukuthi yena usefuna ungaqashwa manje lapha aqashe khona ungizwe ngoba uyambona ngempela ukuthi ungizwe unakho umbamba ngophondo kodwa abantu abaningi baxakile uma sebembona uKhuzani sekuleya post ngokusho uKhuzani ngempela uyasho ngempela ukuthi abantu abawutshena ungizwe ngempela ukuthi igama lakhe akulona igama lokusinisa amahleza uthi akawazi ukuthi uyithatha plate leyo ukuthi amfaka kwipost ekubeni bengakhulumisananga bobabili ushilo ngempela ukuthi igama lakhe kulona osinisa amahleza uthi ke ngempela usazodila naye ngempela ungizwe ngokuthi enze lento le bengavumelanga wasethi uyena osehamba exoxela abantu ngempela ukuthi akudlalelwa kuye njengoba ebize nge-international artist mbukele emakhaya ke ehlangene ngezathi sizwe umuntu wakho ngalolu daba ukuthi ukubona kanjani lento ukuthi uKhuzani efakwe lapha kwipost ekubeni yena ethi bengaxhonyananga ngaye abantu abaningi sebasho ngempela ukuthi kahle kahle lento ebizwa ngokuthi fake advertisement lapho khona uadvertiser umcimbi ngegama lomunye umuntu kanti futhi akakhuluma nalo omunye umuntu mbukele emakhaya ke lolu daba ulibona kanjani ake hlangana lapha e-comment section kanti futhi sizohlangana futhi ngokuzayo sengilethele indaba zamaskandi njengoba uyazi ukuthi i-channel yakho ngempela number 1 ukuthi kulethele indaba kade iqeda kwenzeka mbukele emakhaya ake sithi till next time siyabonga.